Wengane zawethu impela sibona lapha ke Ntencane njengoba ke esekhiphe phela ke i-CD cover yomsebenzi wakhe ka-2024. Newuthi-ke abantu abaningi phana-ke ezinkundleni zokuxhumana kulapha masike nokhuludaba wengane zawethu impela-ke sinibingelele kuyona-ke Imbuso City MTV sithi nje uma usaqala ungene kuyona i-channel yake wenze kulungile uciphize usubscribe nawo notification bell khonza uzithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi-ke wengane zawethu impela sibona lapha na Ntencane ke njengoba ke esekhiphe ke i-CD cover kanye ke naso isihloko ke esomsebenzi wakhe wakuwo ke lo nyaka. Kanti ke wengane zawethu impela ke isihloko ke sayo ke le album ithi ke impela ke Alingeni. Nokuyigama ke wengane zawethu impela ke elithinte ke abantu abaningi phana ke ezinkundleni ke zekuxhumana bezibuza beziphendula ukuthi ke engakobe ke yini ke lena ke engenayo kahle kahle njengoba sokuthiwa ke Alingeni yini le engangeni. Hayi wengane zawethu impela ke thina la kwimbuso City MTV sithi nje asazi kodwa ke ima ke siyobona ke kahle mangaba sokuphuma ke wona ke lo msebenzi wena nje uthi nje uhlala ke ulindile futhi ke uvivele yize ke usuku ke lokuphuma kwawo ke lo msebenzi ke belingakadalulwa ke wengane zawethu likadalulwa kodwa ke thina simbuso City MTV sithi bafowethu ake nihlale yona ke le channel ngoba ke izonilethela ke zonke zishisa wengane zawethu.